Ewe, ngemabhuti wena. Ifoni yami. Imali umuntu ukwazi. Imange mshana. Ungiphosela ifoni yami. Imali ufusi yakho hambi la. Hayi, okay mshana. Hamba. Makhosi. Azingashisa lelanga, bas Makhosi mabila ngalinje wena. Uba nolaka kabi Makhosi. Anolaka. Awusakhumbuli wena Makhosi. Awukhali wena. Ushaye Makhosi, mshaye Makhosi. Ngala ngivele ngishaye wena ke manje. Uyakhumbula ke Makhosi. Ngisakutshela ke Makhosi. We Makhosi, wasongijwayela kabi wena. Khumbulani mina yini ongitshena yona wena? Okay Makhosi. Hayi ngiyakuzwa. Ke namhlanje. Sanibona ukuthi. Oh, yebo mfana njani? Ngiyacela umnguni ngiphi umsebenzi baba. Baba sesami sakhana ngiyakwazi lapha ekhaya ukudla kokho. Oh mfana, ufuna umsebenzi? Yebo baba, ngidinga umsebenzi baba. Oh mfana, nazi avele sihambele khona ngizokhombisa ke la udinga khona lo msebenzi. Yebo ngiyabonga. Oh, ngizocela ukuthi mfana uthathe inhlabathi le. Uyifake ngala, phinde futhi uthathe ngala uyiphindise ngala. Yo baba. Uhlaba somngaka baba. Yo, kodwa hayi uzokwenza lokho okusho baba, ayikho inkinga. Phumba man, sithini la ufuna ndani? Angidlali nomakhosi. Usongithatha yo, ube ngala, ngiphinde usongithatha ube ngala. Yo man, ile nto ukuthi na usuhamba ukholwa lezi zangoma lezi zama fake man. Yini labafana nthini? Yini baba? Yey! Abafana lapha. Ngiqhubeke khona la. Yo, Phumba boy. Yo, yima boy. Yazi boy bengeke usize ukuyangisa sangoma vele. Yazi senginayo engicabangayo mina esigenza indlela esigenza ngayo imali. Simo ngicabangani vele. Yo, baba lo. Yo. Mina yazi bengicabanga. Singipole vele. Ngicabanga mina ukuthi wonke nje umuntu la eSouth Africa ongena phone siyamlogisa. Yabo siphinde sibafonisa nanokubafonisa futhi njalo. Yabo igrand into yami Uyahlanya ngathi mo. hawu waphinda ngalana futhi manje. Hey man, Wena mkhamba malume inkonzo. Uya deserve inkonzo malume. Kumele ngithi ukuthi yakwakhe. Kumele ngifune ikwakhe ngithole, kumele ngekhona. Avele ngimnike le phone. uthi senze kanjani into ezinemahlombe man? So buka man, ungibambele into yami man. Wanaso futhi silethela. Yo man, Silethela. Naso futhi sisebenzisa khona manje. kanjani Kodwa manje man? kukhona lo mfana owena oshodayo manje la. Naye ngizombamba naye ngiyenze lento engizoyenza. Bayo nje fikisa lo. Yini ephethe abethandekayo? Wena futhi uthandana futhi letha lana le phone ephethe. Wena.